Kodwa ngithi lokhu okuhlatshwa ngabezizwe bakuhlabela amademoni kabakuhlabeli uNkulunkulu, kepha angithandi ukuba nibe-nhlanganyelo namademoni. Ningesiphuze isitsha senkosi kanye nesitsha samademoni. Ningelihlanganyeli itafula lenkosi kanye netafula lamademoni. Kumbe siyayivusela inkosi ulaka na? Kanti sinamandla kunayo na? AbaseKorinte bokuqala chapter 10 verse 20 kusho ku22. Sanibonani nonke bathandekayo benkosi, nina abakholiwe uJesu nana abasezokholwa uJesu. Namhlanje sakha umbuso kaNkulunkulu kulona leli vesi esilitholayo lapho umpostili eyala ibandla, efundisa ebandleni indaba yabantu abahlabelayo abantu bezizwe. Nathi siyabantu bezizwe ukuthi konke okuhlatshwayo uma ungahlatshelwa uNkulunkulu kuhlatshelwa amademoni. Lokhu ke ukhulumile wagxila kubona ukuze lokhu kusize ibandla lonke labantu abazibize ngokuthi basindisiwe bayakholwa uNkulunkulu. Lokhu ngikusho kuwe ukuthi akumele ukuthi uhlanganyele namademoni, akumele ukuthi uhlanganyele nabantu abahlabela ezinye izinto ezingesiyena uNkulunkulu ukuba uhambe uyobasiza uma bezowenza lemihlatshelo, uma bezowenza imigidi nemicimbi yabo. Akumele umzalwane uzithole ulapho, futhi akumele ukuthi uthi wena uma uyindoda esindisiweyo ushilo ukuthi usindisiwe awuhlanganyeli nabantu abahlabela amadlozi, awuhlanganyeli nabantu abahlabela abanye uNkulunkulu, awukudli konke lokho okuhlatshelwe labo uNkulunkulu abakhonzwa abantu noma izinto ezinye ezikhonzwa abantu. Uthi lapho khona abantu bomndeni wakho abangakholwa or abantu bakemphakathini wala uhlala ngakhona abangakholwa, uma behlaba uthumele umfazi wakho ukuthi akahambe ayo lapho ayosiza khona, noma ezofika lapho angadli, noma uthumele abantwana bakho ukuba baye kulowo muzi, noma owesifazane osindisiwe uthumela abantu bomzi wakho ukuthi abayosiza lapho akumelanga khona sizithole silapho. Kumele sehlukanise phakathi kombuso kaNkulunkulu nombuso okuwumbuso owabantu nombuso futhi okuwukaSathane wamademoni, ukuthi singahlanganyeli nawo amademoni, singahlanganyeli nabo labantu. Senzele ukuthi igama esizibize ngalo lokuthi ukusindiswa lihlonishwe, lingadelelwa, ngoba bethi noma sithi sisindisiwe kodwa sisadiphendeke kubo, sixhomekeke kubo ukuba basisize thina, ngoba labantu banento abayisebenzisayo ukuthi uma mabenza utho behlabela abantu abaphansi noma bevula amatshe befuna ukuthi sihambe siyobasiza, ngoba uma singabasizi bathi nabo ngebeze uma kunenkinga kithi, sifuna usizo elifana nokuthi ushonelwe, elifana nokuthi wenza umcimbi lapho wenzela khona umuntu osaphila, noma ingane yakho ibirthday, noma ucelebrate umshado, noma yini ezofunisa ukuthi abantu bomphakathi bezosiza. Lapho khona kumele kuhlatshwe, lapho khona kumele khona kusetshenzwe, kulungiselwe umcimbi. Kuloko kumele ukuthi thina abazalwane noma sikholwa noma ngisho asihamba amabandla wodwa, asifundiswa sifundo esisodwa, kodwa as long sizibize ngokuthi siyabasindisiwe, kumele umuntu osindisiwe umuze siwazi ukuthi lapha kunabazalwane abasindisiwe, uma benento sihambe siyobasiza ukuze thina abantu abasindisiwe simele igama lokusindiswa, kuleyo ndawo leyo sizwane, kuleyo ndawo leyo simelane ukuthi simemane, sisebenzisane ukuze imindeni yethu ingaziphakamisi kuleyo ndawo. Yazi ukuthi asidiphendanga kuyona, kepha sidiphendeke ebazalwaneni, abantu bakaNkulunkulu, abantu bombuso owodwa nathi. Uma senza kanjalo sizobe silimela igama lenkosi nombuso kaNkulunkulu, sizobe siwumele lapha emhlabeni. uPaul ukhulume kakhulu emabandleni ewafundisa ngayo le ndaba, nalapha kwincwadi yamaRoma 14
uverse 14 ekhuluma ngawo ukuthi uma ngabe umzalwane ekhubeka akumele ngibe sadla ngalo ke akumelanga sidle kulezo ndawo lezo nanokuthi uma sesifike kulezo ndawo sifuna ukuthi basihlabele inkukhu ecaleni basinike ukudla kusecaleni ukuthi sidle ngoba umuntu osasanda kusindiswa uma ekubona lokho uzokhubeka and noma yena akakhubekanga minusay kepha uzodla yena adle ngolwazi olungalihlanga agcine sewela kulelo gibe lokuthi ahlulelwe kanye noSathane ngoba edla ethempileni lamademoni edla etafuleni lamademoni ngawo ke ubalulekile ukuthi umzalwane uzigweme kulezi zinto umisibindi uhlukanise wena nabantu beminye imizi singahamba siye lapho khona ungahlatshelwanga khona amadlozi lafana noma kushoniwe siyosiza lapho sivumelekile kepha lapho kuhlatshelwa khona izinto ezikhonzwayo akumelanga sitholakale khona ndababa uJesu uthanda ukuthi sihlanganyele emzimbeni wakhe ngawo ke uma sidla emzimbeni wakhe nesiphuzo sakhe akumele futhi siyophuza namademoni sidle etafuleni namademoni uma ufuna uJesu uma ufuna ukungena embusweni kaJesu isikhathi sokuthi ungamukela uJesu abe inkosi nomsindisi ekuphileni kwakho ukuze usizakale ubone umbuso kaNkuluNkulu ulingene izulu mntakaba makube kuhle kuwe nabendlu yakho usitholele isifundiso kuze kube phakade amen.